Izandla uNkulunkulu sikhangela sikhangela khona sithi baye sikhuluma lokufanele uNkulunkulu abantu boNkulunkulu akekho njena sithi baye Shalizad. Ngithanda uJohane bamfundisi. Bathi abafundi nabezabo batshela uJohane bathi kunomunye ufikileyo. Hey, lo muntu ukhipha amadimoni. uJohane nakabaphendulako athi kibo athi kumele kwehle mina bese kuphakama yena. Ngiyiphinda bazalwane uthi kumele kwehle mina bese yena uyaphakama. And hayi ukuthi ngoba uyaphakama bese wena uyehla bese uyehla uthathe indawo yakho. Angiyizwa ngiyuphethaba. Lithi nakazovela ngoba wehlile uJohane. Nakazovela uJohane uJesu ngoba wehlile uJohane. Nanobe bekade uJohane adumile before Jesu efika. Wathi belani nani udlu elihlanza zonke izono igama lakhe uJesu Christ. Hallelujah. Shout Jesus. Shout Jesus. Belani udlu. Belani udlu. uJohane wathi belani udlu. Bazalwane belani udlu. Belani udlu elihlanza zonke izono. Usibona sibe ngaphambili asimanga ngoba babekade kumfundisi. Siyasabheka udlu elabethele isiphambanweni. Savuma izono zethu, sasimiswa, sahlanzwa. Shout Jesus! Shout Jesus! Shout Jesus!
ngiyashintsha. Angibheke emuva. Ngibheka la kuya khona. Ngibheka la khona. Isebenzi wewulu. Ngibheka kuya mrena Jesu. Ifuhamba uthanda ufuna izinto zihambele kahle. Nani wulu. Como umuntu emfa awaphulushwa. Uli muruti nthushe ke batla phulushwa. Ke batla mrena Jesu. Shela uhle kapeni. Nani wulu. Kithi nani wulu. Nani wulu. Kele khona waphulushwa. Hawuzibalile mrena Jesu. Ihlakapeni waneshu. Ngitolapela ni wena. Ngitolapela ni wena. Nani wonke. I say come to Jesus. Watiziba unawaphulushwa. Watiziba waneshu. Nani wonke. Elihlanza zonke isono. Kama waphulushwa ihlakapeni. Abantu sebajwayele ukwenza izinto nathi. Abantu sebajwayele ukuthandaza ngile sithandaza ngabo. Sebakope namathanzi. Kodwa afika ngemuva. Come to Jesus. Don't hide yourself. What did you want to do? Powerhouse like Kurushibat. Give it a chance. But I think that I fall a book. When that away from the Celestine again. Get Kamalega Church. If you give a spending, maybe with a book. What's your intanka? Makati. What's somewhere? A spreader like a cancer. Spread like a female in your boy. I'm from listening to those kind of I know what you are tired. Ooh, all right. Okay. She's tired. Spam again, I was to spam. Put the woman was running to my capuch. Put the woman. Is. Ah, shine is on for us. Ukono. Wakati sasa ifala duwe. Ukono munye. Asa kwa sala ti. Ukono munye. Otangimasu Jesu. Orotenda amanzi ngayilahla endleleni. Elosenda phambili. Lo munyama omusha. Izinto zimele zenzeke empilweni yakho. Hallelujah. Shaniza. Unkomunye futhi. Shaniza. Unkomunye futhi. Shaniza. Shaniza. Unkomunye futhi. Abezilithi beza kuJesu. Unkomunye futhi. Unkomunye futhi. Ligeze powerhouse. Isani kuJesu man. You look like an Englishman. You look like it. How old are you? 9 years old. You are 9 years old. Simshani Zak. How old are you? 9. 12. 10.
apha amadoda sindisiwe bobaba ne manga uthi abasindiswa soba lapho khona usiko manga uthi uyazazi ukuthi abasindiswa umoya uyangitshela ukuthi nabobaba bakhona abangakasindiswa sinabo nayina ukuthi ukhona ungasindiswa ungabi namahloni siyathanda sosidisa ngaphambili uzothandaza nawe amahloni ngoba once wangajoyina isystem awusazosindiswa once wangajoyina isystem awusazosindiswa ifanele bawaphulusa ihlakaphi once wangajoyina isystem awuzosindiswa lokugcina selusekomiti ungakasindiswa uye esihogweni uyikomiti member Shall I lose your sister? Shall I lose your sister? Shall I lose your sister? Ay. What a chance, what a chance. Umoya usangitshela inkukhono yendosele izangaphambili. Sikajoyina system. Once wangajoyina system, you are in trouble. Uyazazi awakasindiswa. Usikali ngikaphuzo zokusiphili hayi izala uyothandaza wathatha inhlanhla uyifaka kuwe Jesus Shumela on Friday, which was in this for only 9 years. Powerful as she is, was in this for only 9 years. I don't doubt to see the of fire. Where is Kazumulo? Kazumulo see the sea when I essentially said, what a party. Only 9 years. Ubuntango of seed. Untando sindisiwe wasindiswe vuselelelo kanti esoshumayela yosilo mama eKahiso Baptist Church. Ngizamletha kuhle ngaphambili. Phakanisana izandla abantu ababo. Elibandla istretch izandla. God bless you, mom. Siyabonga. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Dikanyunga libe langkwana ehlatsandile mamsiso yena uthi muhle njani abangesidawudi ngizekile ratha bebirule kaborata rathi usathana ngithanda ngilile ratha mntade ngikindwa 1996 I got saved. Azange bakholwa le batho bekiphulushitshe kanibini. Bashaba ngikile ratha. Le mamuti na kasindumela ngitsebi kana kwela ngile ratha. Awana kasike. Iye mama, tata mama ngikile ratha. Tata mama kibonwa. Kiborata. Rati ya rate di sosusu. Ya kisipelise. Kino tata. Mfundisi yazi umfundisi. Uyazi umfundisi yena ngiyabona amashuri. Mama, ngiyakhuluma ngithi bana bayasindiswa. Kasindiswa ngeveke mina ngiqome ngiseso munye omhlophe waKwaZulu-Natal omuhle njani wena. Omhlophe twabe emathoki kududulu. Namhlanje ngathi khona letha kwasibuthu. Ngihlala naye phakathi kweveke wena encane. Bakwe umhluphe twa ngathi wasuthuma wonke lumlungu wasuthuma wonke lumama umlungu wasuthuma kwezikhuwa kanti sande into sindiswa sindiswa Sunday Monday mafika esikoleni ngathi sesi asesenjengalokha izinto zishintshile angamsindisile Ngize kuJesu. Fala namehlo enhle.
Say, Lord Jesus, I come before you. I accept you as the Lord and Savior of my life. I give all my life unto you. Accept me as I am this morning. I am here and I declare that I'm going to worship you. I leave the devil alone. I accept you as the Lord and Savior of my life. As I come before you, I pray that you protect me. I pray that you welcome me this morning in the name of Jesus. Whatever that I was doing, I did it because I did not know. But today, I come before your throne. Forgive all my sins. Engizaziyo nengingazaziyo. Ngegama lakho. Asibasheleni izandla. Phakamisani izandla. I know what to tell but so thought when I pray, so uthi. Our dear Heavenly Father, the God, Almighty God, the one who is, and the one who was, and the one who is to come. I come before your throne of grace with the souls that accepted you as the Lord and Savior of their hearts. Yakulega ekameni lika Jesu. Rapella mutimuaka, your protection upon them. Rapella mutimuaka, gore oba mugele oba fihle tsonga haule mat. Against the powers of the enemy, in the name of Jesus. When they leave their homes, they were not saved, but now they are saved. Ibaleka phambi kobuso bakho bafihle kuwe ubebathise ngomlilo ngegama lika Jesu Kristu. UnguNkulunkulu ophilayo, unguNkulunkulu ongahlulekiko, unguNkulunkulu oyinqaba yethu, unguNkulunkulu oyisiphephelo sethu. Yilo ababa iziphi zabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ophilayo. We give you the praise, we give you the honor ngegama lika Jesu.
Imani yako na nasivumisa laba izono zabo laba bekadibani kala laba babili kubalile sikela zamani laba babili ne laba sestekile sivumisa laba. Haleluya. Nizocela nikusale emuva. Ake lithi baba egameni lika Jesu. Thank you Jesus. Nansi impilo yami. Ngiza kuwe Kristu Jesu. Ekseni namhlanje bhala igama lami encwadini yokuphila ukuthi amagama makabizwa nelami libe khona. Baba ngiyabonga ukuthi namhlanje ungithethelele izono wakusulela zona. Baba ngiyabonga ukuthi wena uKristu Jesu ozokubusa phakathi kwempilo yami. Egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Ngizala mora umali. Ngiyangisala emuva. Baba siyabonga ukuthi umuhle. Ungenile namhlanje enhlizweni yami. Uyongeza ungezisisa. Ngelihle igama lika Jesu uKristu waseNazaretha. Konke kodala akuphume empilweni yami. Ngiyakuvalela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga Kristu Jesu ukuthi ungithethelele. Qala namhlanje ngibiyele ngentando yakho. Ngibiyele ngobukhona bakho. Ngibiyele ngenkazimulo yakho. Ngelihle igama lika Kristu waseNazaretha. In Jesus' name. Amen. Departmental committee yonke ebandla layo department abakhona bese bazobaxhula basalale egameni. We officially welcome them in the name of Jesus. Sarah ifumu committee kulwela ogada. Spirit committee zobaxhula bazalwane. Lapha sepowerhouse bani la. Lapha sepowerhouse. La sepowerhouse. Kimo powerhouse. Masini sobaba na shule yetu. Powerhouse. Roke murudi yena alisisha barabara. Murudi balabi. Siyalamukele egameni lika Jesu. Liliselani bazalwane, liliselani. Yes. Welcome to Jesus. Welcome to Jesus.
memile o tlile le ragadi ke mang ragadi presida emela mam presida ya tseba emelela ma o ke mam khize wena o ga dina le molatiso presida ba ja ba prele ma sgopa ngwaneso o memile motho ka tse go tsere le Jesu ne mang ba bangwe ba memile tsela ke mo o memile mfa o teng ha gona le tletse ne thank you ningasala phansi basana